Zulu newspaper bo ezindaba eshisayo ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphathwe ikhanda. uNgizwe mchunu ulokhu eqhubeke njalo nokugadla ebantwini. Kulokhu usegadle kuJesu uqobo lwakhe. Kunenkliphu esigcwele ezinkundleni zokuxhumana lapho uNgizwe esikhalisa mathupha kuJesu. Ngale kokukhuluma kakhulu kwembukeli nansi le kliphu. Niyazi ukuthi lento esiyilandelayo kaJesu kahle kahle isiko laka-Israyeli nalo leli. Isiko laka-Israyeli lapho. Iqiniso lihle nje. Singaloko sikwebhana thina kuthiwa lo ungcono kunalo balandela isiko laka-Israyeli elabo isiko balishiya. Futhi uJesu hayi ukuthi wavuka bamthwebula. Bamthwebula bamba isidumbu sakhe bebagebile bagila imkhuba ngaso. Hayi kho lento uyaphila nje. Uyaphila nje. Uphilaphi? Usho Wow. akakho umuntu iscience nje yayiphikisa leyo. Akakho umuntu ofaka uyavuka. Lokukhanjwa manje propaganda kuthiwa hayi bakuyo amantombazana ayo landa amafutha futhi kwakho yisono kokuJesu wathanda uMaria makhathalele. Hayi nganantombi uJesu. Wembukeli ake sigoqe lapha ke besikuphathele khona namhlanje siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper ke. Kanti ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela unotification bell ukuze sizokwazisa njalo makunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.